Yena wenkosi kusihla ngolesithathu mangimemelela ku SABC 1 Mzansi for sure. Bheka ke mbuku ethi simi kanjani isimo sakho sezulu zoqaphethe mawukhona lapha ku Cape Town lihle izulu nti masungena maphakathi kwelihle kakhulu so lapha ku Uppington hamba njalo uyofika lapha ku Port Elizabeth East London kunamathuba ezivula lindelekile phakathi kwakhe lapha u30 kanti abenguye u60% lapha ku DI uzobusuqaphela ke mawukhona lapha kwaZulu Natal kufika lapha eGauteng Limpopo limboze ngamafizu nakhona lapha eMpumalanga uzobusuqaphela ke kusasa soqhubeka ebe mahla amathuba ezivula endaweni esikhona lapha ku Uppington kufika lapha ku DI nakhona lapha ku Mahikeng go Vryburg lapha u30% bese banguye ke u60% makhona lapha endaweni eziko East London uhamba njalo kufika endaweni esikhona lapha ku Port Elizabeth uzobusuqaphela endaweni esiphakeme eMthatha anguye lapha no80%. South African Water Service baxwayisa mbuku ezozivula eziku80% samsana nazo ikhukhula siza uqaphele kwaZulu Natal anguye lapha u30% kanti uzobusuqaphela nebhadi senkungu zibike ikhatha sekuseni endaweni esikhona lapha eMthatha kufika lapha endaweni esikhona lapha kwaZulu Natal amazinga akho kushisa mbuku ezoqaphela kwaZulu Natal aphathi kwakhe lapha u17 sebe lapha u22 kusihla makhona eMthatha anguye lapha impela u16 nobenje makhona lapha ku Bethlehem azobe nguye lapha impela u14 hamba njalo kufika endaweni esikhona lapha eGauteng namaphethelo aphathi kwakhe lapha u39 naye lapha u14 kanti ke kusasa mbukelo khona lapha eMthatha khumbula amathuba ezivula akuye u80% ahambisana nazo isikhukhula siza uqaphela amazinga okushisa anguye lapha u22 kwaZulu Natal namaphethelo azobe nguye lapha impela u26 lapha ngempela u30 sosuqaphela eMelo azobe nguye lapha ngempela u30 eGauteng namaphethelo azobe nguye u29 lapha u32 zobusuqaphela lapha ku Limpopo anguye lapha ngempela u30 lapha u32 zobusuqaphela makhona lapha eCape Town azobe nguye lapha u23 zobusuqaphela makhona lapha ku Vredendal nakhona lapha ku Vustila nguye lapha u24 lapha u28 Uppington azobe nguye lapha u35 obheke Springbok azobe nguye ngempela lapha u27 Vryburg Bloemfontein Mahikeng go DI azobe nguye lapha u26 naye lapha u31 ko Mahikeng mase ngibamba ngivala ngithi ngithatha intamo ngibuyisela kuVusizwe wakalanga ngithi kilinonke emakhaya ngosithela umusa.